sithi ke si Blue Nation yonke imithetho ebibekwe uSibongi Ngcobo eyisitha sikaKhuzani sithi lo mthetho mayishintshwe ngoba uSibongi Ngcobo amsekho oKhosini FM. Yewe inganeza wethu impela sibona lapha kumlandeli kaKhuzani uMax Makhanya njengoba ke esathumele kumyalezo ophuthumayo kubaphathi abasha boKhozi FM kodwa bakulithinta ke ingoma ke ehlukanisa unyaka. Bafowethu impela uMax Makhanya obese ekhala ke ngoSibongi Ngcobo njengoba ke ethe impela kuSibongi Ngcobo ube nenzonde bebhekise ngakuyena uKhuzani uthi yabona ke njengoba ingasekho ke manje kumele ke nemigomo ke owayibeka ngengoma ke ehlukanisa unyaka nayo iqalo ke phansi ngoba iyasimandaba impela ke ihambile futhi ke akwazi phela ingabi khona ngohlwini ke lezi ngoma ke ezizohlukanisa unyaka. Bafowethu impela ngaphandle banikhuluma kakhulu ke ngicela uba nginishele yona ke le nkulumo kaMax Makhanya nani ke nizwele kahle. Besicela ukuthi lapho Khosini FM lamaba emthetho abekwa unona ashintshe manje lawo lo oxoshiweyo owayekade ezonda iqhawe lethu uKhuzani ethi uyalivalela lapha ya oKhosini. Sinomlando esuqophile si Blue Nation sishaye i1 million views engomeni ethi angidlali nezingane. Sishaye i1 million views in one day kwi album ena 19 songs. Yabona bese siba nengoma ethi Imvongolo kuleyo album etrenda ngendlela eyisimanga egijima ngendlela eyisimanga. Sicela ukuthi imithetho le eyayibekwe ile ntombazane eyisikhali exoshiwe sicela ukuthi ibuyekezwe ishintshe ngoba si Blue Nation sithi ingoma yendlamlenze le ethi ngena kulayini iyadeserve ukungena ohlwini lwe-top 10 yokuhlukaniswa konyaka ngondlela etrende ngayo ingakaphumi lengoma nomlando esuqophile kwi-album yashaya imiliyoni in one day. Kahle kahle alikapheli usuku ngoba u2 awukashaya. Khumbula ukuthi i-album iphume ngo2 so from 2 wayizolo to 2 wanamhlanje Sunday no luphelile usuku in one day ngoba iphume Friday ngo2 emini so kwabo 2 izolo kwaphela usuku and then awukapheli ku2 days ishaye imillion longoma. Ukhumbula ukuthi akuyona i-single track ikwi-album sikwenza nje lokho sibhizi sibambe ngapha nangapha. Nansi Imvongolo nangu Ronaldo uyabona nansi ilokhuze uma wengane yakho ngapha ziningi uyabona so uKhuzani uyadeserve ukungena kwi-top 10 yoKhosi FM njengoba sesingasekho lesi sikhohlakale besimzonda. Ayibuyekezwe-ke imithetho eshiwe isikhohlakala lapho oKhosini FM. Ayibuyekezwe lo mthetho loyo ngoba uma ngabe ingabuyekezwa lo mthetho leyo yokuqokwa kwe-top 10 kuchazwe ukuthi nonke lapho oKhosini FM ni against uKhuzani. Amsekho phela lo obezonda uKhuzani sekukhona nina manje. So ayilungiswe-ke amaphutha enziwe ile ntombazane yakaNgcobo awalungiswe lawo maphutha lawo. Sifuna uKhuzani engenile kwi-top 10 uqophe umlando uKhuzani. In 16 hours i-album yakhe bese yenze 1.8 million viewers in 16 hours. Nokuthe in 20 hours iphumile i-album besina 2 million viewers ku YouTube. Umlando loyo into engakazi yenzeke kumaskandi leyo. Uyabona? Manje sikhuluma ukuthi in one day sekunengoma ena 1 million views ku YouTube in one day. Umlando loyo. Uma kanti lengoma uthe ungakapheli u4 hours
iphumile le album beyihlezi ku number 1 kuma top trending songs in South Africa, beyihlezi ku number 1. Uma kanti lo ngoma ayideserve ukungena ohlwini lwengoma ehlukanisa unyaka, kanti nifuna ingoma enjani? Nifuna ingoma enjani kanti? Le album in 4 hours iphumile beyu number 1. Beyu number 1 kuwo wonke ama genres omculo, beyu number 1 le ngoma le kuma top trendings. Yabona, in 16 hours yathi 1.8 million viewership. In 20 hours yathi 2 million viewership ku YouTube. Manje sikhuluma ukuthi kunengoma esine million in 1 day. Therefore, ngenxa yawo wonke lawo ma achievement ase achieve le album, sithi iya deserve nayo ukuyoncintisana kanye nezingoma ezinkulu lapha kwi top 10 yoKhozi FM. Therefore, imithetho ebishawe isitha sikaKhuzani esingasekho lapho Khozini mayingaqhubeki icindezele uKhuzani leyo mthetho leyo. Mayingaqhubeki isicindezele imithetho ebekwe isitha sikaKhuzani, sithi mayidibhizwe, malishintshe uhlelo lapho Khozini FM. Kusho mina ngumfoka Makhanya uMax.